Lalela, Bram. Yazi, if you are a man, you must always have something to do as a man. Ukuba indoda ngesiZulu noma ngesintu bathi indoda ngemisebenzi yayo. A man must have a hobby. A man must always have something to do. Indoda ayingathi borekile. Indoda ayingathi sayobona amajida. Always yobona amajida. Indoda ayingahlali ibuka umfazi emehlweni. Indoda ayingagada umfazi. Indoda ayingahuphi amantombazane. Not everything it's about money. Not everything you do you must receive money or must get money. But if you are a man, you must always have something to do. Learn to take a responsibility. Learn to be responsible. Indoda kufanele ukuthi ngaso sonke isikhathi ingawusweli umsebenzi engawenza. Noma ngabe kuthiwa ugezile imoto iqale phansi uyigeze ukhipha amasondo ugeza amarimu. Indoda ayikwazi ukuhlala ingabi nento engayenza. Indoda must always be busy. A man must always be busy. uNkulunkulu ubusisa umsebenzi wezandla zakho. uNkulunkulu akayifuni indoda ehlala ikhamise nje bese iba ukhamisa ngithele. Indoda fanele kube khona ekwenzayo. Indoda iqhamuka neplan njalo. Kahle not everything is business, but ngokubusiswa komsebenzi wezandla zakho, business will come to you. Bokwazi ukuthi ababethi masisakhula uNkulunkulu usiza oyisizayo. There's no verse elisho njalo, kodwa akuzama ukukhuthaza ukuthi you can pray, but if you don't do anything, God will never help you. uNkulunkulu usiza ekutheni kukhona wena osukuma uyokwenza. You pray for what you are going to do. You cannot just pray ukuthi uNkulunkulu ngihleli angenzi lutho. Ngicela ungilethele umsebenzi noma ngicela ungilethele abantu abazongisupporta noma ngicela ungilethele abantu abazongigruma. Sukuma ndoda. Sukuma young boy. Sukuma sikhokho sami. Hamba uyozama. Thatha noma yini uhlanganise kuzohlangana. Konke okwenzayo awukwenzi ngenhloso yebusiness. Ukwenza ngenhloso yokuthi ukhuthele. Uyindoda ekhuthele. Mawuziveza uyilento oyiyo, there are people who are going to be interested to a person who is multi-skills, who is creative. uNkulunkulu yobusisa umsebenzi wezandla zakho. Let me repeat myself. Not everything that you do it to get money or to receive money, but let it be in your veins. Ukuthi wena uyindoda ekhuthele, indoda ekwazi ukubamba, yenze lokhu nalokhu. uNkulunkulu yokubusisa ngabantu abathi, "Hey ndoda, I can see you can do something. Can you please do this for me?" A business will come to you, not that you are advertising to get business, but ngomsebenzi wakho owenzayo. Lokho kwenza lapha ekhaya uclean ijaridi, ucente, udonse ucingo. Lokho kukodwa God will bless you and will bless you about people abazothi, "Mntanami ngicela uzongisiza, amandla angisenawo. Ngicela uzongicentela mfana wami, ngiyacela." Mangabe ufika uzomcentela, ucabanga ukuthi mhlawumbe uzokunika u50 avela athi, "Awuboy, ngiyacela nje usale songiyela edrobheni uyongithengela igrosa." Mawuthi uyabuya noshintshi athi, "Hayi sale sowubamba lo shintshi." God will bless you, syndicate about not being lazy. Ukungavilaphi kwakho kuyokwenza ukuthi uNkulunkulu nalapho ulekha khona abonise ubukhulu nobukhona bakhe ngemisebenzi yakho yezandla zakho. God will bless you about what you are doing with your hands. Wena okwakho ukuvuka ekseni uthi, "Nkulunkulu, ngiyabonga ukuthi ungiphile ukuphila, ngiyaphila manje. Futhi angikhohlwa la engisuka khona, nala engikhona, kanti nala engiyakhona. Hamba nami Nkulunkulu kuko konke engikwenzayo. Angilindele ukuthi Nkosi ungisize manje, kodwa ngiyazi ukuthi uhambo lwami liselude. Njengoba ungiphile ukuphila, ngibonga ukuphila.
ngiyoqhubeka ngiphile, ngiqhubeke ngizame, ngenze engikwenzayo. Lalela bhuti wami, lalela bhuti omdala, ungafuni ukwenza ukuthi wena manje konke okufunayo ngathi ungaba rich manje noma ngathi ungaba rich. Shortcut will kill, shortcut will hurt you. Don't use ama-shortcut. Ungakujwayeli ukusebenzisa ama-shortcut. Follow the process. Follow the process, my brother. uNkulunkulu akuphathe kahle njalo mawusaqhubeka. I wish ukuthi emthandazweni wakho mawuthandaza uthi Nkosi, ngicela ukuthi ngibe isibonelo kubantu abaningi. Akunankinga nabangizondayo nababona isici kimi, kodwa ngicela Nkosi lokho okuncane okukhona ongibusise ngakho ngibe isibonelo ezweni. Kube khona abantu engiyoba yi-role model kubo, abantu engiyoba inspire ngomsebenzi wami. Ukhulekele nje lokho, ungakhulekeli impumelelo, kodwa ukhulekele ne-wisdom ukuthi uNkulunkulu ngicela ungiphe ubuhlakani bobuholi nokuhola umndeni wami, umndeni ongiphe wona, nokukwazi ukuthi ngibe ne-self control ngempilo yami, ngoba indoda enganayo i-self control will easily lose i-value. I-value yakho uyayiluza uma uyindoda if you don't have i-self control, ngoba wena ma unemali ucabanga izinto ey'durayo, ucabanga izinto ey'fancy, you don't think about the future. uNkulunkulu akuphathe kahle. God bless you. Amen.